Siphinde sibonga iNkosi ngalesikhathi esiphe sona uqhubeka ezifundweni lezi zokuqala ezibhekiswe kubazalwane abasanda basha ebandleni abasanda ukubhabhadisa bamukela iNkosi uKristu Jesu njengomsindisi empilweni zabo. Siyambonga futhi uJehova ke ngalesikhathi esiphe sona. Siyaqhubeka ke la kusifundo sesi-11 la sibuka khona ihloko esithi umphumela omubi wesono, umphumela omubi wesono. Incwadi esothi siyibuke ezoba isindlalelo salesi sifundo incwadi yabaseRoma chapter 6 uverse 23 ifundeka kanje: ngokuba inkokhelo yesono ingukufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu iNkosi yethu. So ke siyabuka ke la ukuthi ke uPaula uma eqeda indaba la bazalwane base Roma chapter 6 ukhuluma kakhulu ngenkinga yesono ukuthi abazalwane njengoba sebebhabhadisiwe, njengoba sebesebandleni, sebehlukene nesono akusafanelanga bahambe esonweni. Uveza ke egcineni ke la ukuthi ke ngoba inkokhelo yesono kungukufa, isiphetho la kuphela khona isono ukufa, ukuhlukana noNkulunkulu, ukulahlwa uNkulunkulu egcineni. So ke isono ke sinomphumela omubi, ingakho sisebenzela ukukholwa, ingakho sisebandleni sibalekela ini ukubhubha okuzayo. uNkulunkulu umuntu ongamlaleli ophila esonweni uzomlahla egcineni. So ingakho ke sikhethe ukulalela uJesu Kristu ngoba sibalekela ukufa lokho okukhulu okuzayo okulahlwa echibini lomlilo. So ke siyabuka ke la ukuthi umuntu ke lo uNkulunkulu amakha uAdam noEva, abantu bokuqala esifunde ngabo kusifundo lesi sesi-10, sibonile ukuthi bangena esonweni, bawela esonweni, kwasengena isono, kwasengena ukufa. So ke abazange bamlalela uNkulunkulu, bawuphula umthetho. Sibuka lokho ukuthi ke bewuphula umthetho ke bedlile emthini okwazi okuhle nokubi, kwangena ukufa. Bahlukana noNkulunkulu, ukufa esikubalekelayo lokho. Ngoba ukufa kabili, ukuhlukana noNkulunkulu singabantu, ilokho esikubalekelayo. Ngoba uma uhlukene noNkulunkulu uzolahlwa uNkulunkulu egcineni. Okwesibili, ukufa okuvelile mhla uAdam noEva bephula umthetho kaNkulunkulu, kwangena ukufa, ukuhlukana kumphefumulo nenyama, ukufa okwangena. So ke masibuka ke isono ukweqa umthetho kaNkulunkulu. Incwadi yokuqala kaJohn chapter 3 uverse 4 uveza lokho ukuthi bonke abonayo baweqa umthetho ngoba isono kuweqa umthetho. So ukuphula umthetho, ukungalalela umthetho kaNkulunkulu. So uma iqhubeka ke noma uPaula eveza futhi indaba yesono la ku chapter 3 uveza ukuthi ke bonke abantu ezweni emhlabeni baphila noma benze isono, basenzile isono. Ngamanye amazwi ayikho umuntu ongathi namhlanje angaze ngasenza isono. Sikhuluma ngomuntu la osekhulile, osokwazi ukuhlukanisa okuhle nokuba. Sikhulumi ngosana la. Ngokusana ayikho into oliyenzile embi, alazi okuhle, usana lazi lutho. Sikhuluma ngomuntu la okhulile okwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. So ke la sibona ukuthi ke uPaula mayekhuluma nabaseKorinte, baseRoma la uthi la ku verse 23 ngokuba bonke bonile basilelwe inkazimulo kaNkulunkulu. So ke bonke abantu emhlabeni bonile, bawoqila umthetho kaNkulunkulu. Nawe namhlanje kukhona uNkulunkulu athe uNkulunkulu wenze wangakwenza, khona uNkulunkulu athe ungakwenzi wakwenza lokho uNkulunkulu akushilo, athe ungakwenzi. So uma wenze kanjalo weqile umthetho kaNkulunkulu, isono, sikwahlukanisa noNkulunkulu. So isono futhi esikufundayo ukuthi uyafa, okungukwahlukana noNkulunkulu. Sikukhulumile lokhu uma siqala ukuthi isono siveza ukufa okukabili.
ukufa okukhulu lokho esikusabayo nesikubalekelayo ukuhlukana noNkulunkulu. So uma sifuna incwadi yabaseFesu chapter 2 verse 1 and 3 siyabona la ukuthi ke uPaul amayibhala abazalwane baseFesu uyabaveza abazalwane njengathi uthi ke babefile bebulewe yini na. Esifunde la Ephesians chapter 2 verse 1 to 3 ithi ke la uniphilisile nani nanifile ngeziphambeko nangezono zenu enanikade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe ngokombuso wamandla omkhathi ongumoya osasebenza kubantwana bongalaleli esasikade sihamba phakathi kwabo sonke ezinkanukweni zenyama yethu senza intando yenyama neyengqondo ngemvelo sasingabantwana bolaka njengabo abanye. So uPaul uveza isimo labazane babeyiso ngaphambi kuba babe ngamaKristu, ngaphambi kuba babe sebandleni likaKristu. Uthi ke babefile sonke sasifile sibulawe yini na iziphambeko zethu. Okusho ukuthi umuntu noma ephila umoya wakhe usesenyameni uma esesonweni ufile phambi kaNkulunkulu. So siyabuka ke imiphumela emibi yesono ukuthi sizenjani sifile kuNkulunkulu, sihlukene noNkulunkulu, asinalo uthando uNkulunkulu angasinikeza njengabantwana bakhe, asikho eduze naye. Mawufunda la chapter 2 uthi thina esasingaphandle kwesivumelwano sikaIsrael sasikude, sasihamba singenaNkulunkulu. So umuntu ke osesonweni ufile emehlweni kaNkulunkulu. Esikubonayo futhi ukuthi isono mawufunda incwadi kaIsaiah 51 verse 1 and 2 uNkulunkulu ukuze abasize abantu asisize nathi into emvimbayo yini isono sakhe ubonda phakathi kwethu noNkulunkulu. So uIsaiah mayikhuluma le ndaba naye uveza kwaIsrael ukuthi uIsraeli ukuze uNkulunkulu angamlalela angamuzwa ukuthi baphile esonweni bamhlubukile uNkulunkulu. So umuntu ophile esonweni uNkulunkulu akamuzwa. Esikufundayo futhi la ngesono masibuyela ngale uPaul amayikhuluma nabazalwane baseRoma futhi chapter 7 esakhuluma ngenkinga yesono uveza isono sigqilaza umuntu. Isono siyamgqilaza umuntu ngokumenzisa ukubi engasakuthandi. Bangakanani abantu manje bahleli kuma drugs, abantu bahleli kwizinto ezibagqilazayo abangakwazi ukuphuma kuzo noma befisa ukuphuma kuzo kodwa bahlezi kuzo lezi zinto eziphambene nomthetho kaNkulunkulu. So isono ke enye inkinga yaso umphumela waso ukuthi siyamgqilaza umuntu. He or she becomes a slave of that particular sin. So wonke umuntu owonayo uba isigqila sesono asenzayo. Noma esethi akasafuna ukwenza lokho siyamfoster isono. Siyamenza ukuthi lo muntu ayenze futhi lento enjani embi. Sifunda la incwadi yabaseRoma chapter 7 verse 15 to 17. Ngokuba engikwenzayo angikuqondi, ngokuba engikwenzayo akusikho lokho engikuthandayo, kodwa lokho engikuzondayo yikho engikwenzayo. Kepha uma ngenza lokho engingakuthandiyo, ngiyawuvumela umthetho ukuthi muhle, kodwa kalokhu akuseyimi engikwenzayo kodwa isono esihlala kimi. So kunomthetho wesono. Umthetho wesono yini? Ukugqilaza. Umthetho wesono ungenzisa into engayifuni mina. So angithandi ukwenza into embi, angisafisi ukuyenza, kodwa lento le umthetho wesono ngamanye amazwi umuntu mayesengena esonweni simenzisa izinto angathandi ukuzenza. Yabona ububo besono bunjani? Bugqilaza umuntu, bumenza abe isigqila sobubi. Futhi ke isono senza ukuba izizindio zemicabango yenhliziyo yomuntu zibe zimbi njalo. So umuntu mayesephila esonweni ukucabanga kwakhe akubi ucabanga okuhle. Uma ezindla lo muntu uzindla izinto ezimbi ezingekho zinhle.
Buke nje emhlabeni uma abantu bemshila uNkulunkulu, uma izizwe zimshila uNkulunkulu, uma ama-government esemkhiphile uNkulunkulu njengohulumeni wethu lase-Afrika, uNkulunkulu sebemkhiphe ngewindi ngesikhathi bekhala ukuthi mabaphume kuka-apartheid, babecela kuNkulunkulu bekhala. Kuthe masebenza imithetho uNkulunkulu bamkhipha ngewindo, base bebeka imithetho yabo njengoba ikhona imithetho yabantu emhlabeni engasamlaleli uNkulunkulu. So ngesikhathi kwenzeka lokho, into eyenzakalayo kwenzakalani na? Abantu abaphila kuleyo ndawo njengoba uNkulunkulu esengasalalelwa, njengoba uNkulunkulu engasathotshelwa, imicabango yabo iba mibi njalo. Yingakho kulezi insuku kukhulu ububi obumangazayo. Umuntu asukeleke ayolala nogogo wakhe, umuntu asukeleke ayolala nosana. Imicabango yalomuntu, ucabanga lomuntu sekukubi njalo. So imphumela emibi yesono ileyo ukuthi izizindio zomuntu ziba zimbi. So sengathi ohulumeni bangalalela, uhulumeni wethu angalalela, abone ubungozi bokungalaleli uNkulunkulu. Yazi mase sibeka imithetho ephikisana noNkulunkulu, ifana noNkulunkulu, uNkulunkulu uyashiya ngoba sesihlala ebubini. Mhla sihlala ke ebubini ke ukucabanga kwethu, kwenza kwethu kuba kubi. Yingakho emhlabeni nje sibona ububi bukhula, izinto ezinhle zishabalala, ukubekezela, ukuhlala kahle, ukuthula, ubumnene, ukuzotha, ukuyihlonipha. Lezi zinto awusayitholi zigcwele ezweni, seziyashabalala ngenxa yani na abantu bamshila uNkulunkulu baphila esonweni. Uma kwenzeka kanjalo ke ukucabanga kwabo kubi njalo. Le ndaba esikhuluma ngayo iqala manje, sukela eqaleni masifuna la kuGenesis chapter 6 verse 5. Uma uNkulunkulu esebuka abantu emhlabeni, uyababona abantu emva ukuthi uNkulunkulu ebadalile sebanda emhlabeni, kwasala ingcosana emlalelayo uNkulunkulu. Ngalesikhathi umbhalo uveza ukuthi kwasala indoda eyodwa nomndeni wayo okuNowa, uma chapter 6. uNowa owatholakala engumuntu ophilile, omsabayo uNkulunkulu, wahamba endleleni zikaNkulunkulu. Bonke abantu emhlabeni begcwele udlame, begcwele imisebenzi emibi, izandla zabo egcwele igazi, bebulala, benza konke okubi. So siyabuka ukuthi ke isono senza umuntu acabanga njalo izinto ezimbi. Ubungozi besono. Genesis chapter 6 verse 5. Kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni, nokuthi zonke izinto zemicabango yenhliziyo yakhe zimbi njalo. Mawufunda amavesi aphezulu kukhona okubo okwenzeka. Kuthiwa amadodana akaNkulunkulu laba bahamba noNkulunkulu, inzalo esukela kubantwana baka Adam noEva abahamba noNkulunkulu, bese kuthi kuba inzalo kaKhayini le engazange imlalele uNkulunkulu, engazange ilalele izwi likaNkulunkulu. uKhayini isizwe savela ngaye, kwakuyisizwe esingamsabi uNkulunkulu. Kuthe uma lezi zimbili, labantu ababili abahlukile ngokuhamba, abanye bahamba noNkulunkulu, abanye abahambi noNkulunkulu, kuthiwa la kwenzeka okubi, bashadana labantu. Amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu bezizwe emahle, bawashada. Sukela lapho ke izizindio zabantu nokwenza kwabantu kwaba kubi. Abalungileyo bancipha, ababi banda. Yilokho esihlale yasikhuza kubazane bethu sinabo ukuthi bangashade abantu abangakholwa, bangamthinti umuntu ongakholwa, ngoba mhla umthinta lo muntu uhlanganyela naye, ushada naye, ungena ebubini bakhe. Esikhathini esiningi ukulunga akuwini la uma umuntu ecompromise izinto zikaNkulunkulu. Angeke ngithi ngicompromise izinto zikaNkulunkulu ukuze ngiwine umuntu osebubini. Mhla ngenza kanjalo ngiyangena esonweni,
futhi ubulungisa bengiphila kubona kuNkulunkulu buyashabalala. So ke sibona lana ukuthi ke uma umuntu engena esonweni ephila esonweni ukucabanga kwakhe kubi njalo. Sengathi uhulumeni wethu angakubona lokho ukuthi uma njengoba enenkinga namhlanje yobubha ya zonke izinto ezimbi gender based violence abakhala ngayo manje, amakhamba beza nawo, amaplan abenza nawo, awazi ukuthi shu yini indaba na, bamshiyile uNkulunkulu. Ngoba umuntu ongahambi noNkulunkulu izizindio zakhe zifile, ucabanga kwakhe kubi. So uma ususuka uNkulunkulu, uma ususumhla kaNkulunkulu ebantwini, uyababulala abantu. Not only ukuthi uyababulala abantu, ubulala ucabanga kwabo, into zabo abazenzayo zimbi. So ke uma umuntu ephila esonweni ucabanga kwakhe kubi. Esikubonayo futhi ngesono, uma umuntu esesonweni umphumela wesono ukuthi abenza isono baya kuphelela esihogweni somlilo waphakade olungiselwe uSathane ezingelosi zakhe. Uma ufuna lapho kuMathewu 25:41, uKristu mayiveza ukwahlulela ekugcineni ukuthi uNkulunkulu uyokwahlulela kanjani. Uyohlulela ngemisebenzi yabantu, ngokuhamba kwabantu. Abantu abangamthobelanga uNkulunkulu, abangalalelanga uNkulunkulu, uNkulunkulu uyobayisa esihogweni la kuba khona ukukhanya ukugedla kwamazinyo. So umphumela omubi wesono ukuthi ekugcineni ngizolahlwa. Ingozi enkulu lesibalekelayo ukuthi ekugcineni kuphela kweinsuku umuntu uma ehamba esonweni engaphandle kukaKristu, engamthobeli uKristu, engalilalela izwi likaKristu, ulahliwe. So umuntu esesonweni ulahliwe. So isono ke siletha ukulahlwa okungunaphakade. Okunye sikubonayo futhi ngesono ukuthi lapho laba abanjalo bayokuba sechibini lomlilo elivutha ingunaphakade. Sifundela incwadi yeSambulo 21:8. Laba abangazange balalele, laba abangazange bathobela uNkulunkulu, sibona ukuthi ekugcineni umphumela wesono ukuthi bayo lahlekelwa ukuphila kwabo. Sambulo 21 sifunda khona la uverse 8. Uthi ke lana, kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli ongukufa kwesibili. Yilokhu kufa ke sikubalekelayo kokulahlwa ingunaphakade. Labantu abatholakala la, uma kwenzeka nawe ukuthi ukhona uyabala kulabantu abenza lezi zinto, abantu abanjani, abanengekayo, ababulali nezifebe nabathakathi nabo bonke abenza amanga, nabantu abangakholwa namagwala. Khuluma ngabantu abalazi iqiniso kodwa bangalenzi, ababonayo ukuthi kufanele benze intando kaNkulunkulu kodwa ngenxa yokusaba benze njani, bangamthobeli uNkulunkulu. So bonke laba bantu bazolahlwa echibini lomlilo ongukufa kwesibili. Umphumela wani lo wesono. So isono asisihle kumuntu, isono asimsiza umuntu. Njengoba umhlaba ubuswa uSathane, imiqondo yabantu ihleli kuSathane engasamfuni uNkulunkulu, kwanda ububi, kwanda izinto ezingathokozisi, kungcola ingqondo. Abantu bangcola ingqondo, abasaphilile, abasazindla okuhle, abasahleli izinto ezinhle, ekwenzeni kwabo kuvela into ezimbi. Izizwe ezivelayo nangalo kuGenesis ebezizibe efana njengoSodoma neGomora, uNkulunkulu ayichitha, ubuwe basebenziwa la base bedlulele. Abantu belalana besilisa nabesifazane emini kwabha, befuna ukwenza konke okubi. Izinto ezenzakalayo namhlanje, slowly abantu mabeshiya uNkulunkulu bephuma kuNkulunkulu kuvela into ezimbi. Yazi kulezi insuku itelevision lesinayo, uma uyi-analyzer usuka kwiminyaka yama-90s
abaphile ngesikhathi zama-90s noma abaphile ngezikhathi zama-80s, yazi uma ungacompare izinto ezivezwa kwi-TV manje nento ezivezwa ku-TV eziveza kudala, okuvezwa manje kwakuyihlazo kakhulu, kwanganambitheki ebantwini. Kodwa ngenxa ukuthi abantu slowly bamshila uNkulunkulu, nento enganambitheki seyanambitheka namhlanje. Kwakujwayelekile kuma-TV ethu njalo ngeSunday ukuthi kudlala into zikaNkulunkulu, kuvezwe into zikaNkulunkulu. Namhlanje usunenhlanhla uma uthola into ekhuluma ngoNkulunkulu nje ku-TV, ngisho ku-SABC nje. Sekufake zonke into ezinjani ezikungcola, okubonisa imiqondo yabantu, imiqondo yabantu isingcolile. So isono siyamhlukanisa umuntu noNkulunkulu, isono siyamngcolisa umuntu, isono siyamlimaza umuntu engqondweni. Njengoba abantu benza zonke into ezimbi, bengaphilile ekuhambeni kwabo, ingenxa yani? Ingenxa yesono. Isono siyamgqilaza umuntu, isono siyamlimaza umuntu. Ake sibuke kafishane izibonelo zabantu abenza isono. uAdamu waxosha ensimini yaseEdeni. Umphumela ukuthi yena nowakwakhe uEva bangamlayeli uNkulunkulu, bathola isijeziso ukuba benze njani? Bashiye insimi yaseEdeni. Bobathathu nenyoka bathola ijeziso ngokubafanele imisebenzi abayenzile. Ekugcineni uma uNkulunkulu esebaqede ukubanikeza isijeziso, uyabakhipha ensimini. Phela uNkulunkulu bebakhele insimi ukuba baphile kahle, wabanikeza umthetho ukuba baphile kahle, ukuze bakwazi ukuthi babanekele uNkulunkulu, babe nenhlangano noNkulunkulu. Uma sengena isono kuvela ukwahlukana, ngoba uNkulunkulu akaphile esonweni. Useyabaxosha uNkulunkulu kwindawo uNkulunkulu abakhele yona. So siyabuka ke la ukuthi isono siveza ukwahlukana. uAdamu waxoshwa ensimini yaseEdeni, waxoshwa uNkulunkulu ngenxa ukuthi bengene esonweni. uJehova uNkulunkulu, Genesis chapter 3 verse 22 to verse 24, uJehova uNkulunkulu wathi, bheka, uAdamu usenjengomunye wethu, uyakwazi okuhle nokubi, kepha manje makangeluli isandla sakhe athathe nakuwo umuthi wokuphila adle aphile kuze kube phakade. uJehova uNkulunkulu wambukisa ensimini yaseEdeni ukuba alime umhlaba athathwe kuwo. Wamxosha uAdamu wambeka ngasempumalanga kwensimi yaseEdeni. Amacherubi kanye nenkemba yelangabi ephenduphendukayo ilinde indlela eya emthini wokuphila. So ke siyabuka ke la ukuthi uNkulunkulu ngenxa yesono sabo wabakhipha ensimini yaseEdeni. Abasazange basanikezwe ithuba lokwabadle umuthi wokuphila engunaphakade. So kunemphumela yesono. Ukwenza izinto ezingamthokozisi uNkulunkulu, there are consequences, kunemphumela emibi. So uAdamu ke waxoshwa ensimini yaseEdeni. Ngesikhathi sikaNoah abangazange balalele ukushumayela kaNoah, iminyaka eshumayela akha umkhumbi ekhuza abantu ukuthi uNkulunkulu uthi phendukane ebubini benu, abazange bamlalele. Kwasindiswa kuphela abantu abawu-8, uye nomndeni wakhe. So siyabuka ukuthi ke laba bonke abantu, I'm sure there were billions of people ngalesi sikhathi, or millions zabantu. So babhubha laba bantu. Abangaphandle komkhumbi kaNoah babhujiswa. Uma uzamcolo usufikile, masifuna la uGenesis chapter 7 verse 21 to 23, sibona ukuthi bonke laba bantu uNkulunkulu wabachitha ngamanzi. Sibona ukuthi isono masenziwa, uma abantu bengamthobeli uNkulunkulu, kunemphumela emibi, kunesijeziso. Yabona isono uma usasenza, ekuqaleni kwesono simnandi. Yabona uma ubuka ngale uEva ebuka umuthi, uthi umuhle, unqanekele ukuba wenze njani, udliwe, anguthathe. So umuntu uma eqala engena esonweni, isono sizwala simnandi. Kodwa ukuphela kwaso, ukuphela kwaso isono
ekupheleni kwaso ukufa, ukukhana, ukugedla kwamazinyo. So uma umuntu enza into embi esikhathini esiningi iba mnandi ekuqaleni, kodwa ekupheleni kwayo iba buhlungu, kuba buhlungu. Okubuhlungu kakhulu ukulahlekelwa umphefumulo wakho, ukujeza ingunaphakade, ukuba sekucibini lomlilo ingunaphakade, umphumela wesono. uJesu ke la ngesikhathi sethu la uthi igatsha elingatheli izithelo liyanqunywa lilahle ngaphandle. So uma umuntu engekho kuKristu, uma umuntu engamlayelanga uKristu, uma umuntu engatheli izithelo ezifuna uKristu, uNkulunkulu uyamsusa kuKristu, uyasuka lo muntu. Akasuku nje aye ekusindeni abe sendaweni esindile, cha, uya ekulahlweni. Njengegatsha ke uma lingatheli libunile, umnikazi walesihlahla uyasusa amagatsha angatheli izithelo. noNkulunkulu kanjalo, uma singaphili impilo yobungcwele, singaphili impilo efuna uNkulunkulu, singatheli izithelo zokomoya ebandleni likaNkulunkulu, uNkulunkulu uzosisusa ekugcineni. Uma isusa akasusi nje ukuthi endaweni esafe, siyolahlwa, siya esihogweni. So ake sifundeke la incwadi kaJohane uchapter 15. uJesu la ubonisa ukubaleka kuba silalela amazwi akhe. Uma umuntu elalela amazwi kaKristu, uhlala noKristu, uKristu uhlala naye, uba kuKristu. Uthi ke mina la uJesu mayesho la John chapter 15 verse 1 to 6, mina ngingumvini wona ubaba ngumlimi, ilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa, ilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina, hlalani kimi nami ngihlale kini, njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvinini, kanjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, lo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Uma umuntu engahlali kimi ulahlwa ngaphandle njengegatsha, abune bawubuthe bawuphonse emlilweni ashe. Isiphetho ke somuntu ongalaleli uNkulunkulu, ngoba phela ungalaleli uNkulunkulu wenza isono, ngoba isono siwukweqa umthetho kaNkulunkulu. So uma ungahlali kuKristu, hlala kanjani kuKristu? Ngokulalela amazwi kaKristu. Uma kuthiwa umuntu uhleli kuKristu, uhleli ngoba ulalela amazwi kaKristu, hayi uhleli nje ngegama, cha, uhlala ngokuthobela amazwi kaKristu. Uma uhleli emazwini kaKristu, unoKristu. So ke imizekelo esiyibonayo la ukuthi uma umuntu engaphandle kaNkulunkulu, engenayo uNkulunkulu, ulahliwe. Bonke ababe bayakulahlela ngaphandle esihogweni somlilo waphakade. Sikubonile lokho kuMathewu 24 verse 41, ungafunda futhi noMathewu 8 verse 11 to 12. So ke bonke abantu abangamlayeli uNkulunkulu bayalahlwa uNkulunkulu ekugcineni. Ngempela umphumela wesono mubi. Ingakho sinalezi zifundo ukubonisa abantu ukuthi ukuze sikwazi ukusolva inkinga yomuntu ukuthi enze into ezimbi, sisolva ngendlela eyodwa. Uma sikwazi ukulungisa indaba yesono, isono siyinsuku eqha umthetho kaNkulunkulu. So uma abantu sebemshila uNkulunkulu, sebephumile uNkulunkulu, njengoba umhlaba wonke usenze kanjalo, kakhulukazi nezi esiphila kulo South Africa, umthetho kaNkulunkulu abasawulaleli abantu. Nohulumeni wethu uNkulunkulu akasamlaleli, usebeka imithetho yabo ephambene nentando kaNkulunkulu. So umuntu mayiphambene nentando kaNkulunkulu sesonweni. So uhulumeni wethu uphile esonweni. Yini inkinga? Uyeke uNkulunkulu, ushiya uNkulunkulu ngaphandle. So ke umphumela wesono ke mubi. Ingakho abantu namhlanje sebezilwane, abantu sebenza into ezimbi. Inkinga ikuphi? Bashiya uNkulunkulu. Masifuna ukusolva inkinga yekhanda, masifuna ukusolva inkinga yomhlaba, ukuze abantu bakwazi ukuthi basinde, baphile, mababuyele kuNkulunkulu. Sibuyela kanjani kuNkulunkulu? NgoKristu Jesu. Uthi incwadi kaMark chapter 16 verse 15 to 16, hambani ezweni lonke nishumayele ivangeli, okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa, ongakholwayo uyakulahla. So imi lapho ke
abantu mabazi uKristu Jesu njengomsindisi wempilo zabo. uKristu ongakwazi ukuba anqobe isono, uKristu okwazi ukubusa phezulu kwesono. So uma umntwana kaNkulunkulu lalela uKristu, lalela uNkulunkulu ngoKristu Jesu, uyakwazi ukuthi anqobe isono aphile. So ingakho uKristu wathi ngize ukunikeza ukuphila ukuchichima impilo enzima. So umuntu ohamba noNkulunkulu uyaphila. Akutholakala into ezisolekayo kuyena. So ke isono sibi ngoba simhlukanisa nobuhlobo adala ukuba abe nabo noNkulunkulu. Phela uNkulunkulu mayemdala eqaleni umuntu babehlobene laba bantu, umuntu noNkulunkulu, uAdamu noEva. uNkulunkulu emvakashela umuntu benenhlanganyelo. Kuthe masengena isono samhlukanisa umuntu noNkulunkulu, ngoba lapho makhona isono uNkulunkulu uyahlukana nalabo bantu. Bangaba bangakanani siyabona ngale endabeni kaNoah. uNkulunkulu wasindisa abantu abawu8, kwafa abantu abangama-billions or millions, kwafa abantu abaningi ngenxa yani yokuba baphile esonweni. So uNkulunkulu akahambi ngenani, ngeke athi hayi ngoba abantu baningi kakhulu hayi angiyeke lokhu ukuthi abantu banjani mabangaphile esonweni. uNkulunkulu noma singama-millions noma singama-billions, uma singahambi eqinisweni, singahambi ekulungeni, uNkulunkulu uzosilahla. Angamane aseve laba abawu2, abawu3, abawu4 abamlalelayo. So umuntu oqala walahlekelwa ubuhlobo, nawe uphile esonweni ulahlekelwe ubuhlobo noNkulunkulu. Umuntu ke isono simshonisa esihogweni somlilo waphakathi, lokho esikubalekelayo nesikulelayo. Sibonga uNkulunkulu ngesikhathi asiphe sona ukuzivezela ubungozi besono. Sithemba ukuthi nawe ubukelayo uyakubona ubungozi besono. Uzosukuma uzame indlela, ufune uNkulunkulu indlela yokuphuma kuphi esonweni. Mawenze kanjalo usindisile umphefumulo wakho. This is the greatest war ongayilwa. La silwela imphefumulo yethu ukuba yenze njani isindiswe ekugcineni, ngoba umuntu mayiphile esonweni uzolahlwa. So sukuma kulwe. Ulwa kanjani ukulayela amazwi kaNkulunkulu noSathane? Mawulalela amazwi kaNkulunkulu sisethi kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ke ma ufuna ukumlalela yizwa uKristu, thobela uKristu. uNkulunkulu ukhuluma ngoKristu namhlanje. Ngoba masifunda lapha kumaHebrew chapter 1 verse 1 and 2, uNkulunkulu ubonisa ngekhazi ogcina usekhuluma ngoKristu Jesu kufanele simlalele. So uma umthobelile, wayela ivangeli lakhe, wabhabhadiswa, usindisiwe, uhlengiwe kule ngozi yani yesono, uhlengiwe ekufeni, uyaphila. Sengathi iNkosi ngakubusisa namhlanje, sibusise sonke, siqhubeka safunda amazwi ayo. iNkosi inibusise. Amen.